chapter 6 verse 38 incwadi kaLuka. Makukhona oyitholile sifundela nje ngokuphuthuma. Chapter 6 verse 38. Ya uLuka. Chapter 6 verse 38. Iphani khona niyaphiwa bayakunipha esifubeni senu isilinganiso esihle esigqishiweyo esichichimayo ngokuba ngesilinganiso elilinganisa ngaso nani niyakulinganiselwa ngaso. Asiphendela futhi. Iphani khona niyaphiwa bayakunipha esifubeni senu isilinganiso esihle esigqishiweyo esichichimayo ngokuba ngesilinganiso elilinganisa ngaso nani niyakulinganiselwa ngaso. Haleluya. Ukukhuluma kaJesu lapho ukuthi yiphani bese ethi khona nizaphiwa. Okusho ukuthi uma sinikela bazalwane umnikelo noma ukupha kuyiprinciple kaNkulunkulu yawo wonke umzalwane. Haleluya. Umzalwane yena wonke uthi uJesu yiphani khona nizakuphiwa. Ngamanye amazwi yiphani khona nizakuphiwa nina. Kusho ukuthi kunikela umuntu ofuna ukuphiwa. Haleluya. Umuntu onikelayo umuntu ofuna ukuphiwa. Hayi ukuthi enhlizweni yakho iba nento oyinikelelayo ukuthi ngifuna ukachieve 1 no 2. Kodwa once waqala inkonzo yokunikela kusho ukuthi umuntu ofuna ukuphiwa. Haleluya. So ukhuluma kanye uJesu uthi yiphani. Bese kuba khona izinto ayishoyo ethi kukhona nizophiwa usho izinto ezo7. Haleluya. Amen. Awuyibalele izinto ezo7 nkosikazi. uJesu ufike wathini yiphani? Yes, bese yes. Khona nizakuphiwa. Khona nani niyakuphiwa. Number 1. Isilinganiso good measure esihle. Yes. Esigqishiweyo. Pressed down. Yes. Esigqishiweyo. Shaken together. Esichichimayo. Yes. Ngokuba ngesilinganiso elilinganisa ngaso nani niyakulinganiselwa ngaso. Hallelujah. Amen. Ufika wathi uJesu ukhulume kanye. Wabe sethi ukhona nizaphiwa. Hallelujah. Ngokusobala uJesu la into ayivezayo. Haleluya. Awukwazi ukuhlukana nemali yakho ungamukeli lutho. Haleluya. Into ayishoyo uJesu la awukwazi ukuthi uhlukane nemali yakho bese futhi ungamukeli lutho. Haleluya. Into ayishoyo la uJesu kokuqala awukwazi ukuhlukana nemali yakho bese ungamukeli lutho ngoba uthi yiphani bese ethini ethi kukhona nani nizaphiwa. Haleluya. Mawuhlukana nemali yakho esupermarket bazalwane ikunikeza igrocer. Kodwa uma uzohlukana nemali yakho la esontweni noma endlini kaNkulunkulu izokunikeza ukusutha. Haleluya. Wa decide ukuthatha imali yakho waye esupermarket uzobuya nayo igrocer. Haleluya. Kodwa wathatha imali yakho wathi uyanikela esontweni izokunikeza ukusutha. Haleluya. Kwenze kuyithatha imali yakho uhambe uyothenga kodwa ukusutha ungabi nakho. Ngoba usathana ngaso sonke isikhathi ufuna ukwenza ukuthi le grocery uzoyiqeda. Uvula ifridge ulivale njalo emlonyeni wakho uhlezi udla isitha sifuna uhlezi wena udla ukuze
kuba ngazathi ukudla kuqedwa amagundane kanti wena awusuthi ngoba uma unikela usuke uzosutha uNkulunkulu. Umnikelo nje wenza ukuthi usuthe. Umnikelo wenza ukuthi wena unothe ucebe. Haleluya, ungabi impofu. Haleluya. Angithi aboma uthatha imali yakho uthi uyahamba uye eGas, uye Fortune, njalo njalo uyothenga impahla. Haleluya. Once waqala nje wahlukana nemali yakho izokunikeza impahla. Kodwa once wathatha imali yakho wathi uyanikela izokunikeza ukuthi ubukeke. Haleluya. Ukunikela kwenza ukuthi ukwazi ukubukeka. Kuyenzeka ukuthi umuntu agqoke impahla ezinhle kodwa umuntu uyawuphazela akabukeki. Impahla ayigqokile ziyabiza impela ezemali eshisiwe kodwa akabukeki. Ayikho into ethi mbuke. Haleluya. Uthi yabona ubona umuntu uyawuphazela awazi nomsalwazi noma ngoba awunikeli. Haleluya. Uze bese bebuza abantu awuzibani ngoba unemali uyahamba uyothenga ayikho impahla emfanelayo akanikela akabukeki. Haleluya. Uyikhiphile imali uthenga impahla imali once wahlukana nemali yakho imali yakho ikunikeza impahla kodwa uma waqala wayenza endlini enkulunkulu ngisho ukuthi uthenga into nje engabizi wayithenga lapho kocaphuna kothela bani kothela phansi lapha wayithatha khona wayiqo kodwa nje uvela ukhazimule udlula umuntu ogqoka impahla ebizayo ngoba wena le yakho isinonkulunkulu usuyabukeka. Haleluya. Awukwazi ukuthi uhlukane nemali yakho bese ungabikho umehluko. Ngake ngacorrecta omnye umfundisi ethi no umnikela ayikho into ozoyithola lethi imali no asikwazi asinikele ikshembe. Haleluya. Sinikela kuNkulunkulu. Awukwazi ukuthi uma uNkulunkulu uphinde futhi kufane kodwa unikele kuNkulunkulu. Haleluya. Ungavumi futhi ukuthi usale emumva njalo makwenziwa into. Zifundise ukuthi makwenziwa into yenze. Ngisho ngabe ishumi. Ngisho ngabe u2 kodwa musukuvuma. Ngisho ngabe imali awunayo ke. Abazalwane balekhaya lento yokuseva bayazi ukuthi yini. Haleluya. Into yokuseva nje abazalwane balekhaya abakwazi. Ngisho ungenayo ke imali kodwa awazi ukuthi uma kuyiSunday la phansi kuyashanelwa kusegcekeni kodwa kuyashanelwa. Haleluya. Awunayo impela imali kodwa yenza something ungavumi ukusalela emumva njalo. Haleluya. Uma sizonikela ngathi last time mangabe senza umnikelo ungavumi ukuthi ushintsho umshumayeli la ngemali wena oyiphethe. Imali uyilungisa usasekhaya. Imali uyilungisa ngayizolo. Haleluya. Hayi ukuthi umshumayeli uzofika akushintshisa imali yakho umshumayeli uzobiza imali yakho ngohlweza. Ethi sifuna aba100 abaka50 nohlweza ungayivumi leyo nto. Haleluya. Ngisho ngabe uyishumi ubalekile umnikelo wakho. Umnikelo oyinqumele wona enhlizweni. Uthi umnikelo ozonikela ngawo. Kodwa abazalwane zifundisa ukuthi uma kwenziwa into yenze. Ngoba lokho uzakhela isibusiso uNkulunkulu umnikelo umnikela kuyisibusiso. Uma unganikeli uzakhela ukuhlupheka. Haleluya. Uyabona ungathatha imali yakho uye furniture shop uhlukane nemali yakho ngithi. Amen. Ufike lapho bakunikeza umbhede. Haleluya. Kodwa thina la ngemali yakho kulo mbhede onawo into esokunikeza ubuthongo. Haleluya. Imali yakho nayo uye furniture bakunikeza umbhede kodwa kulo mbhede uthola ukuthi umuntu akalali. Haleluya.
Ubuthongo akabazi ngoba ubuthongo awubutholi embhedeni, ngisho umbhedo ngantofotofo kanjani. Ubuthongo uphiwa uNkulunkulu. Haleluya. Once wathatha imali yakho wena, ngishabu nesikebhe sombhedo, uthola ukuthi lo muntu unokuthula. Haleluya. Angithi abamoya unganga unombhedo wakho kwanokusho kodwa ubuthongo awubazi. Haleluya. Uzwa into igumuza, ngisho kuhamba umuntu lapha phandle uyavuka uyezwa ngoba vele awunabo ubuthongo. uNkulunkulu wenza amabomu umbhedo nakho kwanokusho ungabi nakho ubuthongo. Haleluya. Uthatha imali yakho uhambe uye lapho kuphuzwa khona. Angithi la kuphuzwa khona ethaveni, imali yakho izokulandela ukudakwa. Kodwa mothatha imali yakho uzendlini kaNkulunkulu izokulandela injabulo. Haleluya. Uthini kuJesu? Uthi iphani kukhona liza kuphiwa. Ngamanye amazwi ukupha wena once waqala ukupha uyibeka ezingeni noma uyibeka endaweni yokuthi wena uphiwe. Awufunanga wena ukuphiwa kodwa once wanikela wena already wena usuphiwe. Haleluya. Bese thini? Ngizobona isikhwama sakho ma. Ngizobona isikhwama. Yes. Qhubeka. Bakunika esifubeni senu isilinganiso esihle esigqishiweyo. Haleluya. Amen. Uthi Jesu uthi iphani ukhona nizophiwa. Haleluya. Uma ethi niyakunikwa isilinganiso esigqushiweyo. Wena wakho ufike wapha. Umsebenzi kaNkulunkulu esikhwameni sakho ube sefaka isilinganiso aze agqushe. Haleluya. Ngamanye amazwi ukunikela kwakho ikhona okudetermine ukuthi wena ufuna ubuse kangakanani. Haleluya. Umnikelo wakho iwona ozosho ukuthi wena ufuna ukuthi wena ubusiseke kangakanani. Haleluya. Ayithi abamakhamazi ngeteaspoon wena ufuna ukulindela ujeke noma ufuna ukulindela umqobo omkhulu kodwa amanzi wena wonke ngeteaspoon. So lelizwi lisho njalo malithi iphani khona nizophiwa bese nithola isilinganiso esigqushiweyo. Igqushwe into ungakwazi nje ukuhamba kube yinto egqushiwe. Leyo nto into enza leyo nto ukunikela. Haleluya. Amen. Ukunikela bazalwane baseKrosini. Nothi ukuthi uma unikela usunikelela ukuthi la sifuna ukushintsha impilo zabantu. Kodwa ukhona umuntu ongafuni ukushintsha impilo yakhe. Impilo uma uyikholwa ishintshwa ukunikela. Haleluya. Amen. Ishintshwa ukuthi wena uyanikela. Amen. Nothi ukuthi kube khona abantu abazoqola nakhona abazoskema ngisho ngishukuma. Kodwa kufunde zifundise ukunikela. Ngoba uyibeka ethubeni engcono lo uNkulunkulu aqhubusha. Haleluya. iBhayibheli bazalwane lakhiwa izincwadi ezu66. iBhayibheli linonke 66 books. Yes. We New Testament 27. Bese kuthi Old Testament 39. Okwenza u66. Kune incwadi noma amavesi awu500 akhuluma ngefaith. Kube khona amavesi awu500 akhuluma ngothando. Bese kuba khona amavesi awu2000 akhuluma ngokunikela. Haleluya. Why amavesi akhuluma ngokunikela emangaka? Because ukunikela ikhona okwazi ukushintsha impilo yomuntu. Haleluya. Ukunikela ikhona ukubeka impilo yomzalwane ezingeni elingcono. Umnikelo wakho iwona odeterminayo ukuthi ufuna uNkulunkulu akubeke kuliphi izinto. Musuku ukugodla ngoba uNkulunkulu uyakubhodlela. Kodwa funda ukupha ngisho ngabe yishumi. Haleluya.
funda ukuthi uphe, not ukuthi unikele njengabantu abathi ngeshumi lami nikele lithile ngo-50 no. Uma sinikela uNkulunkulu siza sizonikela singabheke lutho, kodwa yena uNkulunkulu ngokunikela kwakho ubeke ezingeni ukuthi uthole lutho ngaphandle wena ukuthi uyigqume lutho. Mawuzonikela unikela uqoqa ngayizolo, ubeke ngayizolo, ukhethe ngayizolo, hayi ukuthi mangiwe esontweni usuqala usudlule esupermarket uyoshintsha umnikelo, uyoshintsha imali. Haleluya. Ngihlezi ngizwa ngabantu beyikhuluma bethi asishintshe emnikelweni, uthatha inkinga zabantu bazalwane, ayikho leyo. Akusikho kahle. La umnikelo onenyembezi, nokunikela umnikelo kaNkulunkulu, umnikelo wesizwe. Akunankinga ukushintsha emnikelweni kodwa akubukeki. Haleluya. Akubukeki, ingakho ukuthi umnikelo wakho uhlele ngayizolo. Into ayinqumele yona enhliziyweni yakho. Unquma inhliziyo yakho ukuthi ufuna ukunikela ngani, awushintshwe umshumayeli esemila bese ke wena usuyagijima usuyozongena nje kumashonisa ufuna ukuyonikela esontweni. Haleluya. Bese kuba khona ivesi lapha elithi uma ngabe unikela isandla lesi singapha singazi lesi singapha. Haleluya. Lapho uJesu usuke enqanda labantu abafuna ukubukisa ukushow off esontweni ukuthi eze ephakamise R100 wakhe. Haleluya. Efuna ukushow off, asisho off masinikela. Ngisho umuntu angangazi ukuthi uphethe malini kodwa enhliziyweni yakho uyazi. Haleluya. Siphakame simeke yakho. Wathi kuba umnikelo wakho ngisho ngaba unawo umnikelo njengoba uphethe ke namuhla, yazi next week uzowuphatha kodwa uphathe umnikelo wakho ubambe ngesandla bese sivala amehlo ethu bese siyathandaza ukuthi uJesu yiphani khona niza kuphiwa. Kuleka uNkulunkulu okwazi ukushintsha izinto, uNkulunkulu okwazi ukushintsha impilo yakho. Wasithandaza sonke Baba wethu ongcwele lokuyise weNkosi yethu uJesu Kristu wethu ongehluka.